Iqhwa eselokhu lagcina ukubonakala eGoli eminyakeni engaphezu kweyishumi edlule. Lokhu ke kuzijabulise kakhulu ezinye izakhamuzi. Njengathi mangithi ngiyabheka ngibona kukhithika nento emhlophe isinokungukuthi into engicalayo kuyibona empilweni yami. Kube kakhulu kwabadayisa emgwaqeni njengoba abanye bedela amakhaza ukuze baxoshe ikati eziko. Sinamhla kubande kakhulu namanje kuyabanda. But ukhosta ukuthi ngiphume because once ngihlale endlini kuzoba yihungu ngabantwana. E-Eastern Cape kuvalwe umgwaqo uR61 ngenxa yeqhwa. Umnyango wezokuthutha esifundazweni uxwayise abashayeli ukuthi bangene ngokukhulu ukucophelela emgwaqeni egibele intaba. Kubikwe izigameko eziningana zezimoto zishelela ziphuma emgwaqeni. Kuzo kukhona itekisi ePenhoek kanye nebhasi ebelihamba eLuthersburg Pass ku-N9 phakathi kwaseGraafrenet naseMiddelburg. Omunye ke umgwaqo okhahlamezekile uR61 kuPenhoek Pass N6 phakathi kweJamestown neKomani. Ingxoxo nezingozi zombini azikacaci ncam ukuza kuthi kanguku kodwa kukhangela ngathi akho bantu bonzakeleyo ngokunobuzaza. Wena msebenzi wendlela uyacelwa ukuhlaba ukhangele xa usiya ku-mountain passes zeliphondo kungenjalo ubona indlela ucezele kude le kuzo. Izangoma zezulu zakwa-South African Weather Services zixwayisa ngokuthi amazinga okubanda azobe ephansi kakhulu lonke leli sonto. Singakulindela ke lokukhithika ukuthi ke kube khona namakhaza ke ashubisa umkantsha angabekezeleki siwalindele osukwini namhlanje kodwa ke masisho sithi ke ngokosimo sezulu kusasa sizoqala isimo sezulu siphakamise kodwa ke esobe sisele nako sobe sisele namakhaza ashubisa umkantsha. Kunxuswe abantu ukuthi baqaphele kakhulu uma besebenzisa izimbawula kanye nezinye izinto zokuzifudumeza.